abathathu nobaba. Mina lalaphi nobaba? Ubaba silale ehhotela. Emini noma ebusuku? Besilale ehhotela emini. Tanko, nakho. Mawakhe ukuthi ngikuphi emini, ngise-ofisini emini man, ngikuphi nawe ehhotela? Asazi-ke ofisini lake Ngikuphi nawe ehhotela? hotel. Kodwa mina ngidingani ngiphumeleke Wenziwe idene. Hey wena kade nihlala kulona. Angidinge ngane mina. Hey yangizwe ngithini mina? Angidinge ngane mina. Yangizwe ngithini? Kulelo hotela lenu. Phuma kwami la manje. Abayeke kulona. Ngifuna ngishona ekamereni. Hayi la kwami. Hambe ekamereni baba. Kamera nongithela ngehlazo elingaka. Hambe ekamereni. Lalela ngikutshela. Ngizoya ekamereni, ngiyabuya lapha wena ngiyakutshela. Hambe ekamereni baba. Ngicela niphumelela kwami. Nange ekamereni, hamba baba. Hambe ekamereni. Ufika la kwami uzongikhiphela. Angithi nawe uye ekamereni nje. Mnumzane, uyangibona ukubani mina? Uyangibona ukuthi ngubani? Mawakhe buka mawakhe buka. Hambani Lalela nizozale nemahhotela la bekade nihlala. Lalela wendoda. Ningishiye la kwami mina. Sawubona sisi unjani? Sawubona sisi unjani wena? Ngiyaphila. Sithando sami ngicela ngokukhulu ukuthobeka ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV bese uyasichazela ukuthi uba owakaba endisikephi la isikhona. Ngithanda ukubingelela abalandeli ba Black Life. Ngikhuluma noNomalungelo wakhawula endaweni siseStenga. Okay, sithando sami. Ngicela vele uhlale phezulu kodaba. Usimemeleni sokwenzani la iStenga? Njengoba nginimemele ukuthi ngizobika udaba lokuthi besizwana nobaba umfundisi wasesontweni. Sizwana iminyaka emithathu. Sizwana iminyaka emithathu sekutholakala ukuthi ngikhulelwe nginenyanga ezintathu. Ima omithisa umfundisi. Yebo ngimatsho baba umfundisi. Kaze ngafa abafundisi abamithisa abantu esontweni. Kanti sokhonza bafethu. Ima-ke chaza ukhulelwe njengoba ngikhuluma nawe mina. Ngikhulelwe inyanga esithathu lenyanga. Okay. So yini inkinga uma umithisa umfundisi angithi niyajola? Sengibona ukuthi kuyoze kube isikhathi sokuthi eside kuze kutholakala ukuthi ngibelethe thola ukuthi umama wakhe mhlawumbe akazi. Kanti unomama wakhe? Unoma wakhe ushadile mabo umfundisi. Mina nitsholelani bafethu nabafundisi ngiyadlala. Ngingabusangiphenduli. Esizokwenza ufuna sisize senzeni thina? Umama umfundisi alithole ludaba alwazi ukuthi ngikhulele ingane esekhaya yababa kwakhe. Wena Nomalungelo mina into engayi-understand uthi mina ngisuke la ngisuka khona ngizophelezela niyobeka isisu. Yilokho kushoyo. Bengizobhalela lo ukuthi ngicela ningiphelezele ngiyobika isisu ngoba ubaba umfundisi uthi uvikela isithunzi sakhe akafuni ukuthi igama lakhe limosheke ebandleni. So uthi enza njani? Yena ubethe angisikhiphe lesisu. Uyazivuma kodwa. Ubethe uyazivuma yena kodwa uthi angisikhiphe. So mina ngokuthi umuntu okholwayo umuntu okhonzayo awukholwa usufaka ukukholwa umithi nganamfundisi usafaka ukuthi mina ngoba ngomuntu okholwayo mhlawumbe usaba ukubulala ungcono ukuphinga. Because yazi uthini ukuphinga ngelanguage yethu. Ngiyadlala ngifuna ukuya lapha. Kodwa ke kuyeke kokukholwa vele nithola nesontweni noba uthi unomfundisi nje nenza into engekho esingayilindele thina. Kodwa ke gcineni sabantu ke siphile enyameni yabo. Angisho ukuthi lento eniyenzile i-right ngoba phela umsebenzi wami ngithi awufanele ngijaje wena ngoba uzongixosha. Kodwa wena uthi mina sikuphelezele la kwa Black Life. Siyake phi mesikuphelezela siyosibika phi sesiqala? Endaweni esothiwa ngathi umfundi hlala uThongathi. Siyothola ngathi msuka la iStenga? Sothola. Sahamba bo. Okay, anyways, vele nami ngwasothola ngathi ehamba nathi sizokufica asiyeni. Asambeni kodwa ke ukuhamba kwethu akubo ukuthi wena ufuna ukutshela bamfundisi usakamtshela unkosikazi wakho ukuthi kwenzala naye ukuthi sobika isisu. Bazosibuza phela ukuthi bapha abantu bakini phela isisu sibekwe umuntu umndeni. Asibikwe abantu baka TV. Sesaqhamuka thina namakhamera sobika isisu ave bezongishaya lapho ngigwalani ungangibuka ngijaje ngomzimba wami ngigwala ngibaleka ngiwe ngiphinde ngisukume ngibaleke indlela igwala ngalo. Kodwa ke ngicabanga ukuthi into ofuna ukuthi wena enze ukuthi singakhishwa lesisu. Yebo singakhishwa. Neqiniso elinye ke ngizokutshela lona ile ukuthi ufuna ukumexpose ubaba. Yasaba ukusho lokho. Okay kulungile ke asithini ufuna isisu singakhishwa ngizosebenzisa lokho kwakho. Because calling cameras uyobika isisu sento yenze ungasibizanga ungibizanga kodwa isisu kodwa sabini. Buke lo Black Life TV uNomalungelo uyalichaza udaba lakhe bafethu uthi usevele wenza izinto engenziwa abantu abakholwa ningayenzi makholwa leyo nto. Usevele walala nobaba umfundisi. Ngikhohlwa ukubuza ukuthi siyakaba isibongo la isakhona.
Siyakangcobo. kaNgcobo. Mfundisi bamNgcobo. Mashiya amahle. Siyakangcobo-ke bafethu. Uyacela usisi ukuthi simphelezele thina aba-Black Life TV siyowazisa ubaba umfundisi ukuthi ngiyakwazi ukusikhipha isisu kodwa mina ngokuzwa kwami ngokukamoya ukuthi usisi ufuna ukutshela umamfundisi ukuthi naye ukhona la kule mishini yabo. Yena ushadile naye khona into ayenzayo nobaba and usezowayithwala. Una 3 months kodwa-ke ngokusho kwakhe ukuthi ubaba uthe akakhipha isisu. Ikona ukwenza ukuthi sihambe siye la siyakhona. Asihambeni-ke imbukeli sibona ngabe bazosamukela lapha kaNgcobo siyakhona. Letho umama umfundisi umama olungile mhlawumbe oyithobile ongekaze asishaye. Hayi umama umfundisi umama othobekile njengomuntu ophethe ibandla. Oh, akafani noMagasela. Mina ngaliphatha ibandla kodwa nje angeke nje uzobika isisu kwami. Ngingathamba usibika la wasenza khona. Asihambeni imbukeli. Qoqola ekhaya. Sanibona njani? Siyaphila nathi. Hayi bona amalungelo ubekwa yini la ekhaya namakhamera. Nifunani la ekhaya abantu abamaliqoka ibhluke la ekhaya. Ngiyaxolisa ma. Aliqoka nje kwayibhluke la ekhaya kuyakholwa la ekhaya. Ngiyaxolisa. Nifunani nabantu bamakhamera la phumani. Kunodaba sizolibika la ekhaya. Phumani. Ngiphumelele. Imama, sikhuluma nawe bandla ungadini. Ayikho into embi siyaxolisa. Mawukuthi lento esizoyenza la ekhaya yimbi sizokunikeza i-right yokuthi usibophe. Hayibo. Ngiyacela sithandwa sami, ngiyacela. Ngicela ukuthi ngiqale ngizisho ukuthi ngumlangeni Magasela, ngiqhamuka kwa-Black Life TV. Yes, sithandwa sami. Sihamba nosisi lo nomalungelo. Ngiyathemba uyamazi ngoba uthe kuthini ukhonza nani. Ukhonza nani? Thank you so much. So njengoba nikhonza na kusho ukuthi akalona akayena umuntu omqwayayo. Hayi. Volunteer lami. Okay, ayisisafe-ke maya bawusho ukuthi azile ngobubi. Manje kodwa meza namakhamera funa Siyaxolisa kakhulu amakhamera so unfortunate. Ngiyaxolisa sithandwa sami angazi ifuna lokho ibhayi ungangiboleka lona mawukuthi ifanele ngigqoke ibhayi akunankinga iketi ngiyayigqoka. Kodwa amakhamera njalo mekukhona mina hlezi khona amakhamera so unfortunate kusho ukuthi mina. Eyigore ingane. Ngiyaxolisa ngikatiwe nje ubona sithandwa sami. Sacala bandlu siphe indlebe sifisa usuhlale nathi phansi khona udaba. Ngeke sithandwa sami okay udaba silethile nosisi ufisa ukukhuluma nawe kodwa udaba lingobaba. Angazi noma kupossible ukuthi ungahlalise phansi ukuze ulizwe kahle udaba useqhamuka. Sicela uhlalise phansi asikwazi ukukhuluma indaba simile ma. Omakhelwane bazosibuka. Wenzeni ubaba? Angithi njengoba nawe complain amakhamera nomakhelwane bazoze baphume basibuke sicela hlale phansi. Bangabona abantu usesokwenzani. Siyaxolisa. Ngiyabonga sithandwa sami. Ukholwa ngempela lo mama yazi. Uphinde ngisatha lethuba ngibingelele imbukelo we-Black Life TV ohlelweni lethola uthi izinkinga zomndeni umlangeni uMagasela. Singenile-ke la ekhaya uma wasiyaphinde-ke wazama ukuthi ayehle njengoba sibona sihleli kanje ngokuthula. Sesicela ukuthi-ke asiphe indlebe-ke sobe sesimchazela ukuthi sizokwenzani la ekhaya. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthi ngiphinde ngimbingelele ngokuthobekile. Sabona ma unjani? Yebo, sanibona. Yebo, ngiyazi ukuthi usathukile kodwa ngicela bandla ungadinwa. Ngicela bandla usiphe indlebe usisi uzosichazela ukuthi yini esibeke la ekhaya. Yebo. Okay. Sandwa sami. Ngicela bandla umtshele uma ukuthi konke lokho kutshele kona isikhathi sasesidinga. Sabona mama. Bamncane. Yebo. Ngibize aba-Black Life ukuzobika udaba lokuthi ukhulelise ubamNgcobo nenyanga ezintathu. Yini? Ngizobika udaba lokuthi ngikhulelise ubamNgcobo nenyanga ezintathu. Wena. bamNgcobo. Awuzongilalelisa phuthuma. Uthini? Ma. Uthini? Cela bandla uhlale Wena la phansi. esontweni la kwami wena uzobona indoda. Hayibo. Ngumhlola wami naku ngilingo. Siyacela bandla ngiyalinga. babusondela. Siyaxolisa kodwa uma usezivumelile ukuthi sihlale namakhamera phansi. Wenkosikazi ungenisa amakhamera la ungangitshelanga. Hlala phansi ulalele nalo udaba lakho. Yini Zingawo. ulalela la? Nangu uthi uzobika isisu. Sani, yini?
Angazi njengoba uhlonipheke kangaka nje ukuthi uzoqambela amanga Angizwa ngathini. kahle ka ungiphindele uthi Uqambela amanga baba. uzobika isimo. Cela uhlale la baba ungadini Qambela abantu. amanga nje baba Ubani lo? uzokuphoxa nje emzini wakho. nengane isonto lapha kumina. Yebo. Wena Malungelo. Uright la ekhanda wena la. Ima Ukhuluma baba. nawe, ukahle la ekhanda wena. Uzokubulalisa umuzi wami la. Cha, imindaba Ithini lengane? indaba baba uthi lengane ngicela uhlale Ithini phansi. kunina manje? Sicela ukwazisa ukuthi ithini. Yo. Ngiyacela bandla. Uzobulala umuzi wami wena. Baba umfundisi wena yazi ukuthi ubeka isandla noma ubala kuthini uzoboshwa. Uyabuza ukuthi ithini lengane? Siyamuzwa kodwa Akazobulala umuzi sicela wami. uhlale phansi ulalela Yahlambalaza. izinto esiyizelela ekhaya. Yakuhlambalaza nje. Lizothini ibandla? Nangu umkami la, nangu umkami. Lengane Sicela ukuthi nisinike la izithuba. ekhaya nizobona indoda la ekhaya. Sicela ukuthi nisinike ithuba sikhulume. Uzofuna ithuba la ekhaya noma uzokhuluma enye into yakho Mina la. ngithi kubantu abakholwayo vele abazana noNkulunkulu ukuthi bayakwazi ukulalela. Ngeke ngitshele ukuthi uzana ukhuluma bese ungilethele into nje la endlini. Osibiza amaphoyisa. Akona usathane lona. Usathane kanjani? Musa ungitshele ukuthi akona usathana. Ulala Lengane ira la nomfundisi ubaba ekhanda. wakhe. Ukahle wena la ekhanda. Mama ngisupport ubaba cela Eh, uzingane ukahle la sizothina. ekhanda wena. Mama kuyasi kuthini? Hayi. Hlala phansi baba. Usathani wani wona lo? Usathane kanjani manje usathane? Yini lento nizoyikhuluma la emzini wami? Uzosho Umkami ukuthi uzothini? umkakho uzokwazi ukuthi yena ubuye uhambe uyoshaya abavolontiya esontweni. Cela nimfake imic bandla. Mawa yini ngaba la ikwenzekani? Hayi usazokuchaza nawe baba usazokuchaza. Hayi angiyazi mina leyo ngazongihlanyela lengane la manje. Awuchazi. Ngishumayela ivangeli lapha kanti uzongibhedela la. Siyaxolisa bandla ivangeli oduma ubuye uthathe khona amavolontiyeni nje. Hayi awahle wengane awahle nami usuloku uzongicasuka nawe. Ngiyaxolisa ukucasula kodwa Ungayenzi nje ngizokhuluma iqiniso. leyo. Angizokhuluma iqiniso kodwa. Iqiniso lani? Liyacasula iqiniso yikholwa. Ilani iqiniso lezolikhuluma? Angithi nje menishumayela nithi nikhuluma iqiniso ukuze abantu bakwazi ukusizakala. Iqiniso leyo uza nayo la Iqiniso ekhaya. lelokuthi wena walala nosisi wasiyamithisa. Abantu engazi ngicasuka kakhulu. Cha khuluma nina ngangiphi mina lapho. Mamtshela akhulume yena mama. Ngizokhuluma uthini? Isho nomalungelo nawe wasuyathula manje. Wamamoyitheka manje kwenze njani? Uthini bona bani? Mamncebo ubaba bezizwana iminyaka emithathu Hayibo. sizwana. Bazwana iminyaka emithathu mithi ingane sezinenyanga ezintathu. Wengane yami eseswini. right kodwa la ekhanda Esiswini wena uthi mina lakhe ngiyenze manje. njani? Uthi ngiyenze njani? Uthi ngiyenze njani? Mawakho amkhuza la ngizobalimaza lengane. Uzoboshwa futhi emva kwalokho. Nginendaba wena. Awunandaba nokuboshwa Ngiyakholwa umzalwane. mina, musuku ngizongihlukumeza la kwami. Bazozabazalwane esontweni usuyibhantini. Baba ehlisa umoya mina ngeke ngidedelelayo ngifuna sikhulume kahle. Ngehlisa umoya kanjani kuvela into engaka la mzini Ngithi wami. kodwa musukuma Nangu nangumkakho kodwa phela ngithi ubuye umshiye la endlini uhambe. ngimshiya nini ngilala zonke insuku mkama. Akashongo na isho phela nawe nomalungelo. Sesizwana iminyaka emithathu lo Mina lalaphi nobaba. Sizwana ubaba silale ehotela. Emini noma ebusuku. Besilale ehotela emini. Tanko Nakho nakho. batshela ukuthi ngikuphi emini ngise officeini emini man ngikuphi nawe hotel. Asazi ke officeini la ke Ngikuphi nawe hotel? hotel. Kodwa mina ngidingani ngiphumelele. Kwenziwe i-DNA. Hey wena ungazophi. Kade ngihlala kulona. Yangizwa ukuthi ngithini. Angidinge ngane mina. Hey yangizwa ngithini mina. Angidinge ngane mina. Yangizwa ngithini. Kulelo hotela lenu. Phuma kwami la manje. Abayeke kulona. Ngifuna ngishone ekamereni. Hayi la kwami. Ehambe ekamereni, baba. Kamera nongithela ngehlazweni ngaka. Hambe ekamerweni. Lalela ngikutshela. Ngizoya ekamereni ngiyabuya lapha wena ngiyakutshela. Hambe ekamerweni baba. Ngicela niphumelela kwami. Nange ekamerweni hamba baba. Hambe ekamerweni. Ufika la kwami uzongikhiphela. Angithi nawe ekamerweni nje. Mnumzane uyangibona ukubani mina? Uyangibona ukuthi ngubani? Mawakho buka mawakho buka. Hambani Lalela, nentombazane wena. nemahotela la bekade nihlala. Lalela wena. Ningishiye la kwami mina. Uzongivezela Umuzi isibamba wami kwami. wena uthela ngehlazweni ngaka. Uyathula wena ntombazane ufika namakamera la. Ngikhuluma nawe uyathula ufika namakamera. Ngicela ufake isibhamelo khuzeni ngicela ulungise lokho. Ngicela ukukhuluma baba. Ngifuna ukukhuluma ukuthini? Ngicela wehlisa umoya. Yazi bungehlisa umoya ngeke kuvele yonke lento ulebuthi Ngilalele yonke lento eshayele ngani. Ulalele ngiyacela. Ngiyacela baba ngicela Hey ulalele. musengizodlala ngami. Uzokwazi ukuyiphikisa lento ngaphandle ukuthi uzubehave ngalendlela. Akaze ngilale nale ngane kanti awuzwa yini? Ngilale nina ngoba nangu umkami. Ngiyakuzwa iqambela amanga nami ngivumelana nawe ke. Hlala phansi. Ngiyabonga ngoba uyeza. Hlala phansi ke baba. Vele amantombazana nawo lo mkhubo uqambela abantu amanga. Hlala phansi. Usho kuba manje uthi aha ngisayida nawe. Hawu. Ngizwe lento ishele ngani manje? Siyaxolisa iyabheda ngempela. Nomalungelo. Ubaba wengane yakho akachaze ngempela. Ngizolibika ukuthi ngikhulelwe inyanga zintathu. Ngithi ubaba wengane yakho. Ubaba wengane ubamncoko.
Ntombazane usongithatha kabi. Ngingane ngoba ingane yakho mina. Mina ingane endala kabi kunayo yezwa. Musongithatha kanjalo wengane. Manje-ke noma Ngiyaphuza. reporter wena ngabanako sewumithi 3 months, 3 years wonke nje nithandana ngabanako sewunenkinga. Kodwa nawe mawuke usaphuza leyo nto. Akabuze phela unkosikazi wakho. Yebo besithandana. Khuluma mamNcomo. Sifihlile. Ukamelana manga wengane. Kungani manje Ukamelana mama. manje sewumithi 3 months. Hey wena, engathi angiboni kahle wena. Engathi angiboni kahle. Engathi uphikisa kabi la. Hawu wena uzoqala Engathi angiboni kahle. mina ngibona baba uzosala wena uhlehla la emzini Ngiyakutshela inyama la. ngiyazi Anizofika ngenziza izinto zenu la. lapho Ubhekana ezindlu ngani yami. Uzomtshela futhi lethi za. ngiboleka ibhayi bandla noma isiketi Uzomtshela yenze lento ukhuluma nami ibhilibhili yami wami. Uletha le ngane athi khule emzeni. indaba pose lengane Uyabona kahle mina. Ngikhuluma nawe uyangibona kodwa kahle. Uzobulala isithunzi sami la esontweni. 3 years uthandana nevolontiya lakho. Hawu ayikho lento mawa. Ingane baba uthandana Cha ayikho lento. ziningi ngikhola nawe. seza baba ziningi. Musu kuyikhola mawa kizwa mina. Ziningi 3 years. Imina ngishatelwe ngulalela mawa ukuthi ngithini. Ngisuke Uyabona ke wena? emahotela. Uyabona ke wena Ngisuke mina emahotela. Angithi kuthiwa nilala Mawakhe emahotela. ngikuphi mina. Ngisuke ngephi mina? Angithi ukusoka la ngifaka isihlathini ngihambe ngiyofisini. Ziningi ingane ziyeza lana. ngiyabonga bamNcomo. xolisa baba kumamNcomo Xolisani. Mawa ulalela kahle. Angifuni ukuzwa lutho nje kuwena. Ngifuni ukuzwa lutho nje. Mawa Angifuni ukuzwa lutho. baba xolisa kumamNcomo Ngixolise la ngenzeni. Baba 3 years. ukuthi Hey wena ngathi angiboni kahle wena. Wena ngathi angiboni kahle wena. Yabo umkhabalisa nomngamo. Ngizwa lutho nje xolisa kuwena. Ngifuni lutho nje. Hey. Sisithunzi Mawa. sami. Ayikholwa lento eyishoyela abantu. Izothini ibandla? Izothini ibandla ngempela iqamba manga lengane lana. Hawu akusukele baba wena wedwa. yena nje. yedwa abekho babesontweni Wakhe nawe manje sohamba nalabantu. Cha, Bangakho ngiyabona. babesontweni. Uzophuma nabo la. Uzophuma nabo Angindawo la. wena uzophuma ehotela Ngiyakutshela uzophuma la. ngitshele nomamNcomo Hey awuthi ngiphuma la inyanga. Angindawo. hlala mina. phansi. Lalela wemfana. Wena. Hey lalela wemfana. Hayi usazo. Wemfana wami uyabaza abafana bami wena. bapi Uyabazi sibatshele abafana ukuthi bami? babo usezolala 3 years. Uyabaza abafana bami. Uyindoda umdala angaka. Wema wakha wena leyo nto mana uzuthi ibandla. ukholwa le ngane ukholwa mina. Ngeke kusukele baba ingane. Iyangisukela leyo ngane. Ngeke zikusukele baba. Ivele Ngoba- yakhomba lo muzi nje ngoba. Ikwami lapho. Ikwami la Hayi, awuzomphusha baba, noma kanjani. Eh. Ikwami la. Hayi. sorry Uyangitshela shame ngempela. bamNcomo Ikwami la awuzomphusha noma kanjani. nophoyisa Hayi. kamnike bandla A few moments later. hawu wasu-right kanje Ncobo ukwenzeni umfana likwenzeni igadi lami Mapholobo Ngiyabuza. awu Ncobo omkhulu waziwa right-ke manje Wami wena uyenza yonke leyo. umkhakha kenzanga Ngiyabonga lutho mama. Ngiyabonga nawe ngane yami yes. hawu uthi ingane yami kuyena lo sisi uma ingane yakho nje lo baba Ayi. usu-right kodwa Khuluma baba. Ngizoxolisa. ya Xolisa ukuthini? nangoku uNcobo engimaziyo mina Hayi. angilazelela Uxolisana. kholo njeyani Umkami. Kona kwenzeka iphutha. Kona kwenzeka iphutha mama. Sathane wawangena kabi. 3 years wonke baba noSathane ongena. Sathane baba hayi wawangena ngabe ngibona le ngane ngayibuka ngamanye amehlo. Hayi Bangasakubona bo. wena mama. Ushadile. Bengasakubona kuyasho mama uthi usathane. Kwafika usathane mama ngayibona nje le ngane. Bangasakubona wena mngami. Hayi bo baba. Ngangenelo usathane mngami. Kodwa ngivele bamba lo sathane kuyimanje. Eminyakeni emingaka Hawu baba. kodwa mama. Uzohlaza ngiyaxolisa, ibandla mama. lethu Hawu, elingaka. kodwa mama. Usathane lo mngami. Usathane akumina. Akumina mama. Ngizoxolisa nje mama. Izothini ibandla? so baba njengoba ngiyaxolisa ma wami ngicela bandla ukuthi ubaba njengoba esethi uyaxolisa kumama ingoba usiyasivuma ingane ukuthi ithwele ingane yakhe noma uxolisile ukuthini ikuphi oxoliselayo ukuthi menizwana u3 years Cha mama ngizoxolisa ukuthi ingane yami. Eyami mama. okay usakhona nje baba niphelele nawe mamNcobo nisakhona Ngiyaxolisa kodwa yami ingane. ngicela ukubuza usisimbuzo embala nikhona so sando sami izathu ukuthi namhlanje size la kwaNcobo sizobika lesisu azokwazi nomama ukuthi kwenzakalani engifisa ukwazi mina ukuthi ukwenzelani lokho yini kade kuphusha Into ekade ngiphusha ukuthi
ubaba ngimtshelile wase wathi angisikhiphe. Awu. Azwe lingaka Manje, baba njengomuntu Mfundisi okhulwayo wonke. angihambisani Sono. ukukhishwa kwengane. Nangu mama Ngcobo sisethe yena njengomuntu okholwayo akahambisani nokhipha isisi. Hey isono leso ukubulala umphefumulo wangena Kodwa cala. ukulala nendoda eshadile akusona Hayibo, isono. isono nakhona kodwa manje kulungile basenzile sebezobulala nengane. Awunankinga wazwa uyakholwa ngempela wena Hayi ma. ngumama ngumfazi phela mina. Uyazazi nezinto ezenzakalayo ukhulile nawe Kona nje wabona ukuthi angihambisani kodwa kwenzekile. so awumblame umntwana ivolunteer. Hayi. Kodwa phela mevolunteer kusayiphatha ukuvolunteer. Hayi. Kodwa nje ngishaqekile. Phoxekile futhi. Sobuye silungisa sobabili lento mama. Sobuye sixoxe sobabili mama. Sobuye sixoxe. So bamNgcobo angabisaskiphi isisi umntwana. Usisi. Angasayibulala ingane yami angasayenzi leyo. Oh okay. Ngizoxoxa nomama mina. Oh shuthi umntwana nizomsupport. Ngizoxoxa nomama. So ngokukhulu kwithoba. Ngoba ngimtshela ngomama ukuthi kwakwenzekani ekuqaleni. Ngisazofana ngithola isikhathi ngihlala naye ngimxoxela kahle. Yebo. Ayizwe ukuthi senze njani nengane. Okay. So ngokukhulu ukuthobeka baba engafisa ukwazi ukuthi ubudlelwane busazoqhubeka noma sekuyaphela. Asike sekuphelile. Sisobheka ingane kuphela. Oh usuyabuyela kwakho usuzoba ubaba faithful. Hayi mama impela ngoba ngangenela usathane nje ngangalindele. Ungabusavuma baba usathana ngenile ngoba next time kongena enye indoda usulale nelinye ivolunteer izokushaya la endlini phambi kwankosikazi wakho. Bulala. Nesizungu sakho nje Lizothini? uhlonipheke kabi ukuthi ungale bucaphunwa abafana laba bangigadayo la. Ngiyezwa. Bayacaphunana abadlali-ke ngiyabazi. Ngiyezwa ngane yami ngizwa kahle ngane yami ngizwa kahle. Ubaba oright mina ngiyakubona Ngcobo. Ngizwa kahle ngane zami ngifuna ukuthi nami ngixolele ngane. Nilivikele nje leli ivangeli bafethu. Ungalahla kanjani uNkulunkulu sengizameka kabi. Ngoba manje ngathi usathane naye useze waba nebhadi yonke into eniyenzayo ngenxa unento yayo nje yenkanuko. usathana vele sihlasela thina Ngidala abafundisi. ngusathane ngiyamkhulumela ke this time. Usathane uyasihlasela thina abafundisi. Ngiyamkhulumela. Uhlasela nina nje usathane. Awukahle ke mama. Kanti nifunda liphi iBhayibheli nina menihlasela usathane? Angithi menifunda leli iBhayibheli lokuthi uJesu wathi eselingekile esentabeni efastile walethela isinkwendzana. Nina nikhule ngani? Waye umuntu nje wayenza sona isibonelo uNkulunkulu ukuthi alethe indodana yakhe ngoba esenyameni Ngifuna ukuthi naye. asingayi lapho ngoba uNkulunkulu omunye umuntu. Ngiyakuzwa mina baba. Ngiyacela bandla ngomoya wesonto singayi lapho. Asiliprotecte leli vangeli bafethu. Ngizoprotect ngisazoprotecta kakhulu. MamNgcobo uzizwa kanjani sithandwa sami? Siyaxolisa kakhulu ukuthi sokwenza kanje emzini wakho. Kodwa mengicathi kubalekile nawe ukuthi kukhulule bazi usikwenzakalana. I believe going forward ubaba ngasazenza into ekanje ngoba ubonile ihlazo. Usathane kunawo umkhubo ukuthi wenza izinto ekhoneni bese yak-expose. Akagcini nje ngokuthi akufihle. Hayi ngiphoxekile umoya wami phansi. Asizobuye silungisa mama. Kodwa-ke into maseyenzekile funa uyamukela. Ya ukhuleke nje uNkulunkulu akupha amandla okubhekana nesimo. Sinqobele usathane. Usisi usavumelekile ebandleni? Sizoxoxa nomama. Hayi phela ngeke nikwazi ukumxosha. Sizoxoxa nomama phela. Kodwa yayibuka nje Phela le. bakhona abakhokhela basazolikhuluma udaba la. Ya man. Ngiyacabanga nje ukuthi ngumama umfundisi sihleli nobaba lapha kunevolunteer eliphushisa esikhulu lapha nesontweni. Mithe yona ingane yababa soshubela kanjani kodwa bafethu? Soqhubeka kanjani manje naleli vangeli? Hlazo. Hayi ake siyeke phela. Kodwa siqoshike phela lapha nesontweni. Sesenzele ukuthi uqhubeke noNkulunkulu. Akekho umuntu operfect. Nami nje khona ozongisukela athi ngenze ezinye izinto engazazi. Hayi ngisazoqhubeka ngikhonza ngoba isonto lami leli ngikhulele kulona. Tom kodwa nawe ukhuleke nawe. Hlazo lingaka. Hayi ihlazo impela. Ngizama ukuyeka nawe ngambhahle. Sizilungisa lento mama. Hayi lona ihlazo shame. Kodwa ke lizolungiseka. Asivale ngibonge kakhulu umndeni wala ekhaya. Kakhulukazi umama noma eqala wasingabaza nje ukuthi singena ngegate kodwa ke kuhambe kwahamba siyabona ukuthi akasamkele kukhombisa ukukholwa nalokho. Sibonge kakhulu nawe indoda kaNkulunkulu. Siyabonga wengane zami. Siyabonga kakhulu sithandwa sami ngokusithemba. Sesiyahamba. Sinithanda ibhadi.
bukele Black Life TV. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Mina uMlangeni Magasela ngiyazi bafethu ukuthi angiyeni umpetha kulezi zinto. La kudingala khona ucwepheshe ngiyibona ukuthi asibafaki. La bangadingakala angifuni phela umosha imali kaMandla bese ngilengisi kudingala ucwepheshe kukhokhelwa ama-psychologist for abantu abakazi ukuthi benze iphutha abahambe bayoyisola enkosini baphinde baqhubeke nempilo. Nginithanda ibhadi bafethu ningakhohlwa ukusubscribe and like, ni-share niphinde ni-comment siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. There